Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Isigaxa sendaba. Kanti uma khwela ume nomsebenzi ngempela. Ngizwa kusho ukuthi kuthiwa izingane zisafuneka eziningi. And uma khwela nje ngoba emncane, yazi ngibonile kade efika uMacele wamnika imbali. Wathi lezi imbali lezi umfundisi wayegone kanje eyoyinikeza umakoti. Wathi umfundisi kumakoti, izingane ezila ekhaya uzoyigona zonke, nezinye izayo uzoyigona. Hayibo. uMakhwela uthi umayeni weMakhwela nayo i-warning yakho. Ungabuseza. Manje uMakhwela yena uzothatha ngokuthi umayeni mdala ubhitha noma uzoyibamba la kufanele ukuthi ayibambe khona. Phela okunye ukuhlepa ku-wrong guys, ngabe ngiyanichazela manje nina indaba yenu nje nibuye nibe wrong. Angimfuni futhi umuntu othi masikhuluma into siyihloniphisa siyifihla yena mase yivundulule ibhadlaza. Kodwa umayeni uthi wena Makhwela ungezi. Manje inkinga ukuthi-ke umayeni ikhona indawana enesikhwele kodwa ikhona indawana eneqiniso. uMacele-ke yena kuthiwa impela nje inhliziyo yakhe isimhlophe ngakho konke. Mina ngithi izidingo zaMacele lezi ezingatholakalanga useyitholile noma uvele wadlulisa wamkela. Ngoba uthi uMacele sengamkela ukuthi umyeni wami komakhelwane ukhona. Hawu. uMakhwela unomsebenzi omningi kanje. Uthe kodwa umayeni uMakhwela ungezi. Mina ngasho ukuthi iziyalo ezizovela ziya kuMakhwela ngizoyimemezela zonke. Eza ku-social media ngizosho ukuthi bathi Makhwela, i-Ladies House ithi, umayeni uthi, uMacele uthi. Mina angisho lutho, ngidlulisa umyalezo. Ofuna ukuxabana nami-ke hhayi wenkosi yami, iflu ixabene nami. Yazi yangigila iflu guys, ayifuni ukuthi ngihlebe. Noma sekuyindlela yokuthi ngiyalungiswa nami ngeke ukuhleba. Hayibo. Ngisuke ngikhona nge-TV show, ngibuka ku-TV, angihlebi nje. Bye.